yini phakathi kwethu siphiliswa kwaNdlwembe sithandiswe uthandiswe usuhlula abantu abasezweni izinto zobumnyama abantu beze bayifunda kuwe mangcwele ukuthi uyakhona isikhathi esisha sifundwa kumzalwane usuyithi usemsebenzini angina ngimtshela zathula usho umnyaka bangikhonkhozela hayi Nkosi yami awaba amadoda bayawathakazela Cobona mama bathakazelayo la angisho thakazelwa ngoba ekhima imali noma thakazelwa ngoba ethemba lithe elingaka othakazela ethethisiwe kuthupeke kabi nabazalwane ngeke ngithi ngani indoda yesizulu kodwa umnyana wami umuntu okhuluma konde nje amen mangishumayela uhlala la ukuze mangikhuluma amanga ungabhaqusi laphela amasisodwa kufanele ufakaze umbabe khona amen ngesikhathi faza thina sibuka umnyeni wakho mama umlanga amen usashintsha amagiya la washusha Yesu wathi sibukela nje ubaba umlanga umeka wafaka ikhanda phansi ayikho lento eshona funa incwadi usipha ngithi amen uyibeka ithi amen uyibeka ithi amen haleluya yaje omama philika la ephikisa shona vuba mina ngizongibukela umama umlambo nje uma ngasukumela ikhorasi ngiyasona yeah yini ngididela ikhorasi lomnyeni wakho uthukuthele kwenzekile uyazi amadoda njane faith ufika kunyomfe ukathi nje ubaba uNcwabe kwakubika lo kudla ungathi kade kupheka kade engafuni Sobabili. Yeah. Why? Ngivela ngisondele ngithi ngiyaxolisa ngithi kunani akubaba usawoti kantoni wenzeni kodwa ngikhe ngimphekela kahle kantoni usawoti wenze njani ubungasho awusafuna ukuphela sukhatha lokugana ayiphumele emnyango sengidozisa kwesele lapha usangasasho kanje namhlanje mayibuya lapho usekhohliwe ngakutshela ngimthoshona phela usibanibani akasekho lapho ngisadilile Ngithi yami sekaqale lapha Ngiswafela bamshaya mazinya wasaqaqeki Inhliziyo lethu idinga ukuhlanzwa futhi ubaba mayebonile uphuma ngene emotweni yakhe athi Nkosi ngiyaxolisa ngithethile lo mfazi ngimthethisile useqolisile uNkulunkulu wena sasele yaqhishazela la hayi Nkosi yami mawulinda ungiyaxolisa ngapha wathola la wamfunda khona mawulinde ngapha wathola la wamfunda khona uyomthola la wamfunda khona xoliswa ngapha Cela mawusikhonze manje akusemlutho yini mama ayakufuni ayedelela indoda ayedelela yini ngidelela ngomsomlukisa njalo namhlanje lasi awuyaza xolisa ubaba umlambo kuphela u50 years angaphosuzo lakho nje mayibuye uJesu uzokufika nje Nkosi yami mina ivangeli bazalwane noma ungashumayela uginqa amantshintshulo ebheka phambili ngibuka i-character yakho kunabantu babemela ubethi ngiyamzwela ubaba wakalo mama hayi Nkosi yami phela into ayiwana siyibona la my God Nangiphakeme bazalwane yeah bengiphakeme ngoba ngiphume emndenini ophila kahle yeah futhi ekhaya sizelwe sibabili amen Ngangiboqala oba nencwadi eklasini Ngangiboqala okhokhayo amakhandla ama-trips Ngangihlale ngineuniform ephelele Ngangiphatha isikhaftini Ngangiletha ngemoto esikoleni Sayiswe ekoleni okwazi ukuthi ifundisa kangcono safunda ema-boarding school uyayibona nje leyo mpilo yeah ngaba udedis girl mayikwafika ubabulele nje uyilalisile athi yini ulaleleni uphethwe isisu sezondiza buya no2 litha wekhokho okasiphakamile ngophethwe isisu
Yeah, Jesus. Uma ngiyogana umnyeni wami akayena ubaba wami. Yeah. Uma engifika ngilela likwenze njani ngithi sithi athi lezinto ayidlala engicela ngikhuza ngazo ilezinto ayigcina mina ngibona ukuthi I trust your name. Ngithi nabona behlala Hilele zonke izinto nawazi ukuthi uzogula kanje manje ngalela ngase ngife funa uvuke ngithi sangisindile athi ayamfazi yasinda avuka phakathi imoto siyakhutha eyami indoda uma umyeni wakhe athi azomsebenzini nginenkinga hamboba si-altare uthi Nkosi makukhona iy'febe ezimmakile nginyusa ugange noma singakhona sesigone phekwakhe ngikamandla Jesu Hallelujah. athisuka phekwami Oh, Jesus. awulokhu uthi zakufunani iy'febe Hey, Nkosi. zakufunani njengoba wokusila ukudla Yeah. lithi iBhayibheli amadoda awagcina izandla ey'hlanzekile Yeah. Hallelujah. uphumaphi behleli banga anginayo isithi yami emotweni yakaMncwabe ngihlalela ngemuva nje ney'ngane mangingena umzalwane sizolifika umzalwane ngiyehla ahlale phambili hayi mama hlala ngithi hayi hlala khululeka phela ngeke niphuke iy'ntambo nikhuluma kanje ngoba inkosikazi nqunu hlele ngotweni yaka Yeah. Hey, Nkosi yami. uyazi mamzoni noma ungahlala efrancini siyazi ukuthi ayabaluqa le moto Hey, Nkosi yami. sithotshiswa ukwenza kwakho Yeah. nakumahamsi umuso avela abone lo ngitshelisiwe ukuthi hayi akumnandi le moto futhi mina oqeda ijoyini le moto Hey, Nkosi yami. selokhu ehleka ubaba ngoba ugana usathane iziwe enkonzweni njalo bese lona ngicela ngikhiphe kamajaketheni singalokhu sivula zivala imoto iy'valo ziyafa Hey, Nkosi yami. masigibele ney'ngane ey'hluphayo iy'ngane zayithanda isibambelele kanje kuyona yabo hlala phansi baba uzolimala Hey, Nkosi yami. kahle kahle kokulimala yilento ethi yenzauyona yakho Hey, Nkosi yami. mathi ayidlaladlalisa ubaba ingane yakhehla ubani igama phendula uhleli phansi baba usilokhu uteketisa ingane drive Zosenzela mayifaka imoto yobheka ukuthi izibi khona yini umato ubelethe Hey, Nkosi. ubongazisi abantu abayihleli transport Yo. eyakami imoto eyakwaNcwabe kuyona eyami ngoba masinyane lesi zinto uyaphucwa zona Yes. nganginemoto phambili nganginemoto unyaka nonyaka ngithanda ukuthi kube lekhaya kube nemodeli yalowo nyaka Yeah. ngigijima ngecruise enesitulo somntwana esithengwe baby city Hey, Nkosi yami. ngifuna ukuthi uma ugibela nje kufika ubone le moto ethi kahle kahle le moto it's a family car Yeah. ayogoga bayizidudla wabona uNkulunkulu ukuthi ngiyamthanda futhi ngifuna ukuphahlaza ngaye izizwe kodwa uphalele Yeah. uphalele adinga ngiphucwe zonke lezo zinto ngafana nomntwana yanga esikoleni ngaphucwa konke mina bazalwana ngiphucwa ngoba yadliwe Yebo, Jesu. phela abantu babedlele imoto bathi zishaya injini Yeah. ayadliwa nje Yeah. awasayibona yadliwa Hey, Jesu. uyazi idliwa imoto isikweletu 40,000 Yo. sukusiqedile leyo moto Ngiyacabanga. ngithi ngiyala athi umuntu uqeda nje ukuyivalela ngithi ngiyala athi kuba ufika izolo Yo. ngithi uNkulunkulu ekhiya Yeah. ekhiya ngamabomu ekhiya ngoba efuna ukungifundisa imiso Oh, my Jesus.
zitolo ujeste khama lento ethi ngingcono. Jesu. Mawuna lo mqondo kuleli bandla ukhiphe. Yeah. Kukhishwa lento ethi ngingcono. Wavalwa yonke into. uNkulunkulu engisebenza. Yeah. Inyawo zami zime eJerusalem. Yeah. Emasangweni. Yeah. Lithi Jerusalem umuzo wakhiwe ngokuhlanganiswe ngokuqinileyo. Ayingeni into ezithakathaka lapha. Mawungena kuleli khaya siyakulo. Uma ufika kuleli Jerusalem, lithi ile imndeni ikhuphukela khona. uNkulunkulu efuna ukusebenza, fanele ukhuluma ngeunity. Uma Satan efuna ukukhipha umsebenzi, ushaya imndeni, ushaya imshado. Bangabo mama balawo baba bekho. Ngoba kumelene nalezo uthi ile imndeni ikhuphukela khona. Sibe la sonke ingane zikho azifuna kizwe inkonzo. Isathandwa. Hallelujah. Amen. Mama yangifeva ngiyazi. Njalo nje la ngishumela khona ngisenkonzwe obaba. Bangikhukusisa lo ngizenzele. Oh mama ngishengidubulwa izinto. Bekhosha bafanca babephuma. Ubengena message lo bezobheka. Akusizi ukusifika into eguglishiwe kodwa impilo ingekho. Jesu. Ela sifunda amahubo wa 6. Hallelujah. Ela sifunda Yeah, Jesu. Baba wethu oyingcwele. Hallelujah. Izwi lakho leli linamandla. My God. Ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Ngegama eliphilileyo, igama elinamandla. uNkulunkulu wethu oyingcwele, izwi lakho liperfect. Izwi lakho linamaphutha. Izwi lakho liyaqondisa. Baba wethu oyingcwele, ngegama lika Jesu kubela wembatho oqotshiweyo wakho, akhulume inhliziyo yakho. Sizwe konke okuhlalela khona namhlanje. Ngegama lika Jesu siyabonga baba wethu oyingcwele. Phakama, phakama, phakama. Ngisacela bazalwane sifunda uverse 13. Hallelujah. Bashesha bakhohlwa imisebenzi yakhe. Abalindelanga iseluleko sakhe. Bahaha nobuhaha ehlane. Bamlinga uNkulunkulu kwahlonga sibi. Wabanika abakufisayo. Kepha wathuma ukonda emphefumulweni. Hallelujah. Ngicela sengale kuDaniel. Chapter 6 nakhona. Yeah, Jesu. Sizofunda uverse 10. uDaniel esekwazi ukuthi umbhalo ulotshiwe. Wangena endlini yakhe. Amafasitela ekamelo lakhe ayevulekile. Ebhekisa eJerusalema. Waguqa ngamadolo kathathu ngosuku. Wakhuleka wabonga uNkulunkulu wakhe. Njengalokho enzile kuqala. Hallelujah. Amen. Ngala mahubo bazalwane. Lithi nje izwi lenkosi bashesha bakhohlwa imisebenzi kaNkulunkulu. Silandwe ezonweni. Silandwe emanyaleni. Uma sesijesu sesigeziwe, izinto zethu seyiqala ukukhanya. Inhliziyo yathi iyavama ukukhohlwa. Kade sihlukunyezwa wobaba beqonywa, bethanda inyanga, bephuza, bengondli. Uma sengenile endlini kaNkulunkulu, bese inhliziyo ibasethafeni khohlwe. Lithi bamlinga uNkulunkulu, bamqanganisela, bambalisela, bammoka, bethi kwakunganjena eGibhithe. Athi umuntu kwakungona ngisasezweni. Kunalento engizoyiphila la sengithi ngiyakholwa. Lithi uNkulunkulu walalela. Wesela abanika izinto ababeyifisa. Wabanika izinto ababeyifuna. Kodwa wenza isiqiniseko sokuthi nokonde uyakuthuma. Yeah, Jesu. Kunomama la eAshdown. Wayinabantwana abawu4 bamantombazane. Inhliziyo yakhe ngisho kufakaza. Athi uNkulunkulu ngimcela into eyodwa uthi angiphe umfana. Yeah. Kwazi
kodwa kuthumelela iphelesi okwande ukuphefumulweni hlala emzini okhazinayo kodwa ebusuku awulali ungakhalela izinto ezokukhazikhazi kodwa ebusuku ubuthonga behla haleluya wamthola umfana wakhulela umfana ashada amantombazana akhe azashada onke wathi mayizalwa lomntwana bazala isidalwa bazala into eqondile nje enganyakazile into nje athi uNkulunkulu nangu umfana wakho ngisusa isidalwa ezulwini ngakupha sona angithi basitabelele sithi uyophakama izidalwa ahlobise ngazo uNkulunkulu ezulwini lakhe kukhulunywa ngezidalwa nathi lezi siyibiza ngedalwa emhlabeni the angels they are seraphims they are cherubs bese kuba nezidalwa Jesu kodwa ngoba uyadimanda uyayifuna lengane kwaqathula isidalwa twasesibelethweni sakho namhlanje lo mfana ubheke ku40 akashoni isidalwa nje sentshele akakwazi ukukhonza akakwazi ukuhamba siyafunza siyageza into nje qondile wathi kulezi ingane zamantombazana kukhona wayodlala irole yokuba umfana kuleli khaya kodwa ngathi ngimnika umshado ngoba uyadimanda ukutholile okufunayo kodwa uphila nokonda umnyaka nomama washona after 2 years umntwana ezali ngoba ngasicelanga isidalwa uNkulunkulu yakubuka usizo ngalicelanga akusale nalo olufunayo yaza godukela khala kuyimaster sibuyele emazulwini kunezinto uNkulunkulu angayiphethelile emndenini yethu usuke uyidimanda ngoba lokho konda mase kuthuniwe ngisho singazili ukudla ngekuphumi haleluya kunezimo mama esiphila phakathi kwazo esingayikhethile emindenini esikuyona oDaniel noMeshaki bonke babethunjelwe ebhobheni bekhanda eJerusalem ezweni labo bekhonza khona uNkulunkulu mabefika la kukhonza uNkulunkulu abenziwa ngezandla babengaqala ukuthi inkosi sikhiphe eBhabheli bathi kulaleli iBhabheli vela njengoNkulunkulu ophilayo esibona kuso musuqala ukuphuma kuso lesisimo vele Jehova wezimpi kuye noma baphosayo kuye noma bangakwenzeli lutho kuye nomndeni ongakufuni musuqala ukuphuma ithi ngasi ngihlale kuona vele uNkulunkulu wenkululo ekungasebenzini usulekho uqanganisa ngangcono uba ngiyasebenza uzofika umsebenzi kodwa nokonda bazabathi abantu wayengcono abanye bazona baqala imishado awusemsile enhlokozweni senziwa ngazinto zamshiya sengibekwe namagama ngihlaliswa no-Sunday school nginekeliswa ney'ngane akunika uNkulunkulu indoda eyobe ikorobha ngawe phansi ukhona indaba abazalwane ngangayixoxa ngelinye ilanga ngila angithi thina sijoli Amen asikhethi ile ntombi iyinsizwa ikhomba intombi insizwa iright nje uyaphila ubukele ephila ivuma intombi kade ufuna nomshado ikhalela uthi nikela no-Sunday school ufuna ukuhlala ngaleko mama yabo nje babehlezi bathothi bakhumule neyicathula bayifisa indaba leli phepha solidla ngempela ngoba kumnandi lesson khona efazini angithola umyeni hayi ke kushadwe qedweke bashiwe bodwa ke sebeyendlini yabo usise sabhekele ezweni imthinda insizwa ilele mbedeni
uthi awungigaxele lapho ukhipha umlenze awungigaxele lapho hawu njani manje athe sagaxa esethintwa womunye athi yabheka athi awugaxe nalo wesibili athe sagaxa wesibili aphinda thintwa womunye athi awugaxe nansi ingalo ube ngathi ikhanda liyazula wathi sethi awungisize ngale yaphuma intombi yakhwala igenge yathi lekelele yani nangu umuntu ephele endlini utholile umshado isandla siyabenyezela nakho ubona nayo indini endlini atsangibona ukuthi ngibona ngilale khona omondeni ngoba ubuningi bakho ngatibungana izinto sidimanda uNkulunkulu siyamlinda uNkulunkulu wangcwabe sashada ngo-2008 kunezinto namhlanje engakenzeki sengisho nje endlini-ke angathi uma ufika uyabona ikhishi lala usobuye ususangena ikhaya beshada solo lokho sebenekhishi sebenokuthi hlala kulalozwe uNkulunkulu uzomnyusa ngesikhathi sakho uhlezi nomuntu umingane umsalwane graduate yiba ngoqala kitizayo uphuma uthi ayizwa babaza ayizwa kikithi uthi wasebenza mntanami wasebenza ntombazane unwole umjabulele ngoba ezwe nokulo uNkulunkulu wakho uyobozeka umzalwane ethenga imodeli usuphuma ngasanga ngathi awubonanga zikhuthaze uNkosi yami ala 200 rand wami ngicela ebhawuzeni ungenawo ubulala lento azukuthenga imoto ngesihlupheka engeke ngiye yona esingaka uyazi ukuthi kusazobaletheleni ngoba uNkulunkulu evova wena aphinda baletheleni ngoba uNkulunkulu evova wena ezwe nokulo uthi ingane zami ayifundi akusebenzi muntu amawindi akhavula bheke eJerusalem oh haleluya uDaniel wabhekisa amawindi akho wavula wabhekisa eJerusalem lapho kuhlezi khona uNkulunkulu wakhe ephefumula iJerusalem ephefumula ioxygen yaseJerusalem kodwa phakathi kulibhadele abakuzwa abantu khuluma ukholwa ubuhlezi esilingweni kusona uthi mina Nkosi ngiyakwazi ngiseJerusalem nala uzovela cela sibingelela oh yeah haleluya Inkosi ithi sekwanele haleluya angifuni ukushumayela ingqondo yami abekho abantu abathandwe njengabantu besifazane cela ukukhuluma noma bami namhlanje ngicela senze icovenant ukuthi siyaqala siyokwenza ama-altar emakhaya noma bese kuphela amandla uthi mama Mncwabe nami ngiyovusela kaMncwabe ebese lilothile siyovusa i-altar ake senze isivumelwano bomama ukuthi njalo ngo-12 asimeni ngenyawo emakhaya ethu sikhuleke ungabuza uthi ngaba abanye bavukile vuka uthi Nkosi akungabi mina okuxegisa indonga zeJerusalem ngoba ngiyamdinga uNkulunkulu wakhona esifane ngikuso ngizophefumula umphefumulo wakhona into eyenza abazalwane kungathi impilo ethini asifuni ukukhuleka hambacela uNkulunkulu ageze lenhliziyo enamabibi lenhliziyo engakholeli lenhliziyo engathatheleli makunoma ngambheki ekuhluleka ukuhlanganisa amehlo hamba uye kuyena uyomgona uthi mntaka baba ngithethelele usulokhu ufuna uthi wangenzani wathini hamba ngoba uNkulunkulu uyabona mawume emasangweni uvela abone asivala amehlo
makhona phakathi kwethu athi inkosi ukubonela ukuphila kwami awuphoqa kuningi engikuhahalile kodwa ngempethu ukonda phakamisa isandla sakho awuyinikele mama Mncwabe khamazana ngimthethisa uJesu ngikhuluma ngale nto esikhuluma ngayo la umuzwa uthi hayi mina ku right kwasibusise mawami ungayivaleli izinto zakho ngenxa yokuphakama uyazizwa ukuthi ungethwa usizo kodwa uthi ngeke siphakamisa thankosi awuthume lo moya wakho cela ukukhuleka nabazalwane abaphakamisa izandla wena uNkulunkulu ahleze emazulwini